uyobhekana lapha ke noSipho Chaina. Sibheke lapha ke Lebohang Maboe. Uthi ke unompempe nilungise ke Maboe uthatha isikhathi sakho. Angifuni ke ukhale ngami. Lilungise ke ibhola uthathe ke isikhathi sakho. Uye lapha ke uvula indlela ngeza ngesiporo ngiyangena. Yena ke uLebohang Maboe. Sibheke lapha ke Maboe. Shale upata. Uvula indlela ngeza ngesiporo ngiyangena. Lebohang Maboe wapika isport. Wayibeka ke far from the keeper. Uhambile uSipho Chaina yebo. Kodwa akafika ngake kulo leli bhola. Uthi ke uLebohang Maboe nginibeka ke ethubeni lokuthi ke save ke madoda siyofuna lapha ke indebe yeNedbank Cup. Uzuya lapha ke eDion Hoto nange uRicardo Goss bamkhombisa ukuthi ke uvama ukuya ngapi. Uthi uGoss ke ngiyanizwa bamkhomba ke uGoss. Bathi ke divela ngapha. Uthi uGoss ngiyanizwa. Sibheka lapha ke eDion Hoto. Bele babela basendiya. Uzokwenza njani? Awu hoto Dion Hoto ya shale upata athi besikuthelile nje Goss ukuthi ke iyangapha uthi uGoss ngisuke ngasuka late madoda uthi nje ngisuke ngasuka late ile ya forward step ke mphazamisile uGoss ukubeke uvele wasuka nje waya ngapha. Nangu uGoss uthi ke bengiyibonile. Kodwa ke kushuthi ke ngempela babastadishe ngempela kabadlali ukuthi ke imvamisa bawakhahlela ke ngakupha ama penalty. Kuya lapha ke Bradley Grobler. uMagwaza ephindelela. Yena ke uBradley Grobler. Sibheke lapha ke Sipho Chaina. Sibhekene lapha ke uMagwaza ephindelela. Yena ke uBradley Grobler sibheke lapha ke Magwaza. Ya shale uphahla. Oyabagwaza uMagwaza ephindelela. Onenkunzi balanga yesipiliyoni. Yena ke uBradley Grobler. Waligcwalisa uGrobler. Wahamba waphelela uSipho Chaina. Kodwa akangafika ke kuleli bhola. Yena ke uSipho Chaina. Uzuya lapha ke Inkemba. Yena ke uThapelo Xoki. Insizwa ke yayi ukapteni ke kumaZulu. Sibheke lapha ke Xoki. Inkemba. Sibhekene noGoss. Sibheke Xoki. Ya shale uphahla. Ibeka phakathi Inkemba. Yena ke uThapelo Xoki. Ricardo Goss uyabuza uthi wemadoda benimbone kanjani kanti uXoki njengoba ke engilahla kanje elisa ngale ke nenkundla phambana nalo. Yena ke uRicardo Goss uzoya ke a former Orlando Pirates player. Yena ke uVincent Pule Mashonisa azana kahle noSipho Chaina. Azana kahle noSipho Chaina. Kungenzeka yena uMashonisa aye direct. Ngoba ke uSipho Chaina uyamaza uMashonisa ukuthi ke imvamisa uvame ke ukukhahlela ngakuphi. Uthatha isikhathi sakhe nje uSipho Chaina. Uyamthusa nje uMashonisa. Akafuni lokumbheka. Yena ke uSipho Chaina. Shonisa Mashonisa. Vincent Pule. Sibheke lapha ke Mashonisa. Oyindoda Chaina. Ngengasho ngathi umazi kahle uMashonisa uChaina. uMashonisa ebefuna ukuya direct. Kwawukuthi ke akaliphakamisanga ke leli bhola ngokwanele. Yena ke uMashonisa waseshiya umlenze uSipho Chaina. Awulahla umlenze mntanami. Wasebuya nalo lizwa. Yena ke uSipho Chaina
ngaleyo ndlela ke ingena ngaphansi kwencindezi iSuperSport United. Uzuya lapha ke ubufakazi Evidence Makgopa useconsultile yini uGos. Sibheke lapha ke Makgopa akahlehla kakhulu. Makgopa yasho leyo mpahla ihamba phambili Orlando Pirates. Ihamba phambili Orlando Pirates. Liyabuya ke ithemba manje kubalandeli. Akupheke nje Makgopa ushake ingcwenga yento umphambanisa nalo yena ke uRicardo Gos. Uthi Makgopa isishaya isifuba ngalento ke eqeda kuyenza. Uya ukapteni shake ugesi wento unyiko Mobi ebeyibonile Sipho Chaina wakuthi ke ihamba ngamandla ipenalty yakhe ke unyiko Mobi. Siyalingana ke mbukeli amagoli kodwa ke okwamanje Orlando Pirates yo ke ene advantage. Uyalapha ke indaba ithethwa Ndlondlo. Ungayithifu sibheke lapha ke indaba ithethwa Ndlondlo bhekene noRicardo Gos. Thatha isikhathi sakhe uNdlondlo. Sibheke lapha ke Ndlondlo. Ndlondlo indoda Gos. Indoda Gos. Ithemba uRicardo Gos wabayo iSuperSport United wabuya nayo izwa ipenalty yakhe undaba ithethwa Ndlondlo. Waphakama uRicardo Gos waseke eyicaphuna ebuya nayo ke izwa leya penalty. Ricardo Gos uthi ke beka nomoya phansi nithathe ke isikhathi senu mangabe ke nizoyokhahlela. Uyalapha ke umfana omncane uUra uratilwe uLoyisani khene lapha ke ngesobheke sesibili efakwa ke umfana omncane kuthiwa ke akazokwenza ke izinto zenzeke eqejini lawo lapha ke eSuperSport United. Thatha isikhathi sakhe Sipho Chaina. Uthatha isikhathi sakhe uSipho Chaina. Awuthi ke sibheke lapha ke uratilwe uLoyisani. Bhekene lapha ke noSipho Chaina. Uyaqala uyaphithizela uUra ushona le nale usamfunda uSipho Chaina. Sibheke lapha ke Ura yasho leyo mpahla wayibeka phakathi uUra yena ke uratilwe uLoyisane. Nansi kabukele ke imvethu mehlwana Orlando Pirates mayingahlulwa ile penalty yobeke sekugezelweni kodwa ke mayingayikora le penalty uyiwa lapha ke ku-sudden death. Oyiwa lapha ke ku-sudden death mayingayikora i-Orlando Pirates kodwa ke mabengayigeja iyaligeza ijezi i-Orlando Pirates emva kweminyaka emithathu ingakaze ke iphume iyagcina ke ukukhishwa iMarumo Gallants la ePulukwane ngale nje kwamakhelwane kuma penalty eNew Peter Mokaba Stadium. uTito ubhekene noRicardo Gos. Sibheke lapha ke Tito uthatha isikhathi sakhe uzokwenza njani uTito. Tito yasinda ngokulambisa yona ke Orlando Pirates
cishe wabuya nayo izwa uRicardo Khosa, cishe wabuya nayo izwa uRicardo Khosa. Ipenalty kaTito, ungabazile uRicardo Khosa ukuhamba, akupheke nje lama steps engabaza ukuhamba uRicardo Khosa. Loya 2-step loya awuthathile, yiwona 2-step ke ombambezelile ukuthi afike lapha ke kuleli bhola. Uyiwa lapha ke ku-sudden death, ungena lapha ke uthi ke uGosi nje kushothe nje kancane ukuthi ke ngibuye nayo. Uzoya lapha ke umkhongi Christian Asayile, athandaza ke uLebohang Mabue, athi ke kanti kuyolunga nini. Sibheke lapha ke umkhongi, usamfunda ke lapha ke uSayile. Sibheke lapha ke Sayile, indoda chain, umkhongi uthiwa kanti uphethe linjani ibhodlela mkhongi. Umkhongi ngathi ufike engaphethe lutho, ngathi ufike engaphethe lutho umkhongi. Yashintsha ke manje ukudla eplatini. I-Orlando Pirates yiyo ke manje sine advantage yokuthi ke ithathe umdlalo. Yiyo ke Orlando Pirates iwuqede bese idlula iya lapha ke kuma semi-finals. Akupheka nje injabulo lapha ke benchini layo lapha ke Orlando Pirates, kodwa ke laselimhlula ke le bhola yena ke uChristian Asayile. Uzoya lapha ke iRiver, umsele ongashi ogeleza uyofika phakathi olwandle. Goodman Mosele uye ke oya lapha ke kuleli bhola yena ke uGoodman Mosele. Nansi River ingayithatha i-Orlando Pirates ibeke lapha ke kuma semi-finals. Yona ke iRiver, Goodman Mosele. Sibheke lapha ke Mosele, shale mpahla iyadlula i-Orlando Pirates iya lapha ke kuma semi-finals. Iba iqembu lokuqala elidlulela lapha ke sekungena nabalandeli ke manje enkundleni, sekungena nabalandeli ke manje enkundleni, okuyinto ke engafuneki ke neze. Ilwile iSuperSport United yabuya emidlalweni yalihudula iqembu le-Orlando Pirates yazi yalufaka lapha ke kuma penalty.